Njengoba impelasonto ezayo kungeyePhasika, uNgqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko unxuse amabandla ukuthi agweme ukubhabhatisela abantu emfuleni, ikakhulukazi leyo exhumene nedamu iVaal. Kunabantu abalungiselela iPhasika abazawufuna ukuza bazokwenza ubhaptizo, abanye bazokwenza amasiko. Sifuna ukubacela into yoba okwangoku asizixhayi into abazenzayo, kodwa akukho safe ngoku, kunobungozi, bangasondeli kakhulu. Umnyango usunxuse omasipala ukuba belungise ingqalasizinda yabo ukuze amanzi engamosheki. Abenze inhlelo ezithile ukulungisa ingqalasizinda zabo, bayeke ukuthi amanzi uma baphakela uminister ebaphakela nama-water board, amanzi ebesayavuza angasetshenziswa kahle, egcina engene emhlabathini, angasafiki kubantu baseNingizimu Afrika nabo bonke nje abantu abawadingayo. iRand Water ithi abantu abaqhubeke nokusebenzisa amanzi ngendlela efanele ukuze izwe lingabhekani nobunzima ngesikhathi sesomiso. The fact that we have more than enough raw water does not mean we should move away from water conservation and demand management, because what we need this water is that we need this water for times when it is not raining. Umnyango wezamanzi nenhlanzeko obuye wathi bazothathelwa izinyathelo abantu abanamadamu ngokungekho emthethweni kanye nalabo amadamu abo aseholele ekutheni kushone abantu.